Sahlola, vula la. Bophela. Punya. Itensa ile ya. Wando yini. Baba, manje wawusenga ngafika America. Wala lang kamereni baba. Awume baba. Sikhuluma nawe yaso. Okay. Ungalala kanjani umntwana omfazi ngekamereni? Asa sikhuluma qala. Ulala kanjani umntwana omfazi ngekamereni 1? Sesi. Akalalanga. Wena ulala kuphi? Baba, wena ulala kuphi? Mina. Phethu Ngilala kwami la. Ngisho ngakuphi? Ulala ngakuphi? Ngilala la. Bese umntwana lo mrazana lala la. Ukalele nomkhuhlane. Umntwana yagula. Dala, lokho uye clinic wena. Uyaya. Awuphula wena manje, shut up manje, umuskot. Okay, khuluma. Sakhahlela wena. Khuluma. Uyazi uyahlola wena ungalala nomntwana wakho onga ngekamereni eli-1. Uluphumela kani ngapsa? Kumana lo. Ulele. Ngisho khona umntwana omncane. Uyagula umntwana. So then nakagula wena. Khipha zonke izinto zakho. Sorry, Lord. Akele sishele. Akaphumele ngaphandle umntwana. Phumele ngaphandle. Iphele ngaphandle. Umfazi wakho. Lo kwenza na? Hayi ngubekile. Ukubekile for in. Wawubekile lo. Yabekwa lo. Ukubekile ngithi. Ukubekile wazi wenzani nako ngithi. Unangaba umntwana wakho lo? Unasini yafunda. Ufunda kuphi? Yafunda nazi into zakhe. Mara wawulala nomntwana omfazi ngekamereni. Ngitsho khona wena ikamera lakhe liphi? Baba ugula sika. Ngitsho okay fine umntwana lo uyagula. Ikamera lomrazana lo liko. Likhona lapha. Wayangalali ngekamereni yakho umise edoktheni. Udoktor Wile. So wayaleli ngekamereni lakho. Alikhathi lakhe konke over medication. Umama wakhe uphi? Uphi umama wakhe? Mama akekho. So uhlala nawo ungahlala nomrazi omfazi ona 16 ngelala ngekamereni eli-1. Hayi ngosearch. Hayi bo. Hayi so search yakho kungawari sozithola zonke lezi zinto. Siphumele nobaba lo ngaphansi ositshela yonke into esifunayo. Usitshela yonke. Noma nazana ezinje abonani. Hayi sinazo Yenza lo msebenzi wena. isithina sifuna ukuzosichazisela. Ngapha ngicanga ukuthi kose into zezikhona ngapha. Ke sibone ikamuru leyo umntwana lo bathi uhlala ulala ngakini. Ngingangeni kuphi? Angisho ungangeni ngeke. Kumele ngicheck. Ngena. Okay, ngiyangena ngapha. Ngena nice. Bathi ungangena checka ngapha. Sesi. Yes. Wena. Ulala ngapha nobaba kamereni le-1. Uphi mamakho? Usepitori. So uhlala nalo baba ikamereni le-1. Uzositshela amaqiniso sisi. Yabona nje namhlanje nalela. Eh? Ubani? Bathi kamera lakhe likhona nolala ngapha. Lento ayikhona ka lento leyo. Ungakaqiniso. Kesibona ugcokile? Ukhipha sona. Amtholo lona. Ugcoka isikipha sodwa? Yes sis.